Nina bendlove namandla, nina bendlonhle noPhaphekha, nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithobeka sibingelele kubona bonke abalandeli nabathandi bomabonakude wabo odlondloba lusuku nosuku obizwa ukuthi Black Life TV. Impilo yomuntu omnyama-ke igama lami King Sichaka ngokaluqa. Sizwakazi ukuthi Sichaka siyisha empunyeni mfoka amancinza kancane ayidedele into mbambiso kone bhambathe emhlane amagwala. Ngithemba ukuthi nani niyaphila nikahle, niyaqhubeka na-subscribe, niyalike, niyakhula nathi. Niyasithanda, siyanithanda, siyanakekelana. Nalabo abasidelelayo siyanithanda Nkosi yami, asikwazi ukuzeza sinithandela khona lokho ukuthi niyasidelela. Kuhle kwayilokho nje. Asingena odabeni sizwe ukuthi namhlanje ohlelweni izimpande zama-Afrika sikhuluma nobani wakabani yingane la. Eyu mina negaxa. Right, asibingelele sabona sisi. Sanibona futhi njani? Mntakwethu siphilile singezwa kuwe. Siyaphila. Ngane yakwethu ubani lo? Igama lami nguNontuthuko ngoAgasi Sibongo. Okay. Ukhulelephi mntakagasi? Ngokuzalwa ngizalelwe eMpumbulu, ngakhulela khona emndenini nje besihlala nomfowethu nodadewethu ababili sikhuliswa uma. Okay. Lapha ya isembumbulu right? Yes, eMpumbulu. Uchazela umuntu nje ube yi-tourist ube umuntu owenza lezi zinto zokuheha abantu ey'ndaweni zabo. Sichaza ukuthi indawo enjani leya? Yini engangenza ngisuke kwelakithi eMtubatuba waSomkhele ngiye eMpumbulu? eMpumbulu indawo eyamakhaya. Ngizalelwe khona nje, abazali bami nabo baqhamuka khona. Sikhule endaweni eyamakhaya kodwa ihlukene eMpumbulu. Khona la ekuyilokishi khona. Okay, yes. Bese kuba indawo eyoMazakhele Yebo. ebengihlala kuyona mina. Yeah. Bantu bakhona banjani? Banonye? Umphakathi nje kuyaphileka. Okay. Kuyaphileka. Phela kukhona-ke labo abantu abafana emhlabeni, khona nje labo okuzwe nje izinto ezimbi ukuthi hawu emndeni okuthiki kwenzeka ukuthi. Yes. Yabona. Obviously-ke ngoba ukwazi ukuhlukanisa ukuthi khona amakhaya khona elokishi. Umuntu oyishaya indawo uyatravela. Banjani abafana khona-ke? Basondela nje entombeni. Hayi. Noma zigwadi nje zabafana ey'hlala endlini idlala i-TV game. Hayi, ngingasho nje ukuthi hayi. Zikhona insizwa zikhona. Okay. Yeah. Kusuke iqhathaniswa bonda. Zikhona Hayi insizwa. zikhona. Right. So, sithatha usibeke ekhuleni kwakho ngoba kuyacaca ukuthi nemfundo yakho iqale khona. Yebo. Ube umuntu oqhuba kanjani esikoleni? Uqale nini ukuthi ufike kule mpilo osukuyona namhlanje? Okay, ekhaya-ke besikhula bekuyimina omdala ey'nganeni zasekhaya. Sure. Uma edayisa ummbila emakethe edrobheni. Okay. Yes. Thina siyakhula siyafunda from primary. Sifunda nje kahle futhi singane ey'phasayo nasesikoleni sadlulele high school. Sisafunda khona eMpumbulu. Kuze kuthi sengika grade 11 kuba ukuthi uma uyadlula emhlabeni. Ish. Ukudlula kwama emhlabeni kwashintsha kakhulu impilo kuthina-ke ekhaya ngoba uyena umuntu omdala ulandele mina. Ngika grade 11 lezi ngane ezingilamayo sekumele zibheke mina manje. Yeah. Kuze kucaca ukuthi hayi impilo ayisahambi kahle nezihlobo-ke zaqhela. Zaqhela nje ihlobo singenayo umuntu esikhala kuyena esicela kuyena usizo ama-uniform nokudla endlini. Kungiphoqa ukuthi ngiqhubeke ebhizinisini likamali lokudayisa ummbila. Ekudayiseni kwami ummbila uma usedrobheni ngesinye isikhathi ubebuya lalele ngakhona ngenxa yokuthi phela ngithi la isemakhaya. I-transport ibuye ibhede, akuhambeki nje kahle ibhizinisi aliqhubeki kahle uma uzosuka eMpumbulu uye eThekwini emakethe. Yes. So mina bengisala nalaba ngesikhathi elele khona. Njengoba engasekho sekuyangiphoqa mina ukuthi uma ngiyodayisa angihambe ekseni ngibuye ntambama ngizobheka labo abancane. Nasekuseni fanele futhi ngibalungisele before mina ngihambe ngiye emdayisweni. Yebo. Hayi yaqala lapho kwanzima hayi. Kuze kube nje ngiba nomngane engikhuluma naye ngimchazele ngomzima bempilo. Umngane amangibonisa ngisize nje naye entweni. Aze kucaca ukuthi khona la ngisakhona ukuthi ngiyothola usizo. Okay. Angitshele nje ukuthi uma ngifuna ukuphumelela nezinto zami zilunge and indlela engichazela ngayo ngabona ukuthi hayi kuzophileka la nezingane zasekhaya izoshintsha ngisho izikole manje zokufunda ezikoleni right. Ngiyibuke ngiyithande lento angichazela ngayo umngane. Yeah. Hayi angifake angihambise kumuntu ngiyakubeka nje kucaca ukuthi umuntu oyinyanga lo ayingisekuyena. Siye enyangeni sikuthole lolo sizo ke. Hayi nangampela impilo iqale manje. Ngesikhathi ngidayisa la ngithi sibaningi sidayisa into eyodwa vele phela emakethe.
sengiyabona ukuthi hayibo ama-customer aseyangena-ke manje lidlondlobale nje ibhizinisi kuze kufike ekutheni ngithenga imoto. Hayi ekuthengeni kwami imoto sekulula nje yonke into nengane sengiyayidropha esikoleni ngiyabuya kulula nje manje sekuyaphileka. Ngesikhathi ngemsebenzini ngilayisha impahla yami la ngemuva ngiyadrive ngemsebenzini ngiyabuya ntambama. Hayi liqhubeka ibhizinisi hayi kuze kufike ekutheni ngithenga iveni-ke manje. Sengithenga iveni ngenxa yokuthi phela imali ngiyayibona ngakha manje nasekhaya. Kube nomehluko-ke manje baqala abantu ukubona ukuthi hayibo la bantu ade bedonsa kanzima kangaka le ntombazane isikhuphulwa yini kangaka. Hayi futhi nami ngizibone nje empilweni hayi ngithole nomuntu nje into esilisa engizwana naye hayi impilo ibe mnandi. Angifuni uqaba bangakazi konakalaphi kodwa nje kwaphinde ngabona izinto futhi zeshona phansi. Wawa futhi Ngaphinde ngawo. Wawa wena. Okay. Ekuweni kwami ngiyasola ukuthi kukulabantu esasikhompyutha nabo la ekudayiseni. Ngoba phela manje bayabona ukuthi hayibo ngidlondlobele kakhulu and ngisekho kuleli zinga labo manje. Sengiqhubeke kakhulu nempilo. Awusadayisi wena for umgwaqo nje so. Angisadayisela umgwaqo kodwa sengisaplaya nako spa umbila wami. Nangasekhaya eMbumbulu sekunezivande nje esikhulu ngiqashile abantu sebeyalima nje yonke into isihamba kahle. Hayi ekuweni kwami ngibona ukuthi hayi ngeke ake ngiphindele lapho engangithole khona amandla. Sure. Ngihambe ngiphindele ngimbikele ubaba lo hayi ukuthi hayi nazi izinto sezingibhedela. Hayi ubaba phinda ngisize ekungisizeni kwakhe abe nemigomo ke. Yes. Ayingibekele yona ukuthi kuzeke mangifuna ukuphinde futhi ngiphinde ngisimame njengasekuqaleni kuzofanele mina ngibe sebudlelwaneni nabanye abantu besifazane. Iqale-ke inkinga lapho. Ekubeni kwami sebudlelwaneni nabantu besifazane kuzofanele ukuthi angithi mina nginayo umuntu manje wesilisa engiphilisana naye. Manje ubaba ngitshela ukuthi kuzofanele kulaba besifazane mangikade nginayo umuntu wami ebusuku lo wesifazane kuzofanele ngintshontshe ingubo yakhe yangaphansi okuyiphenti. Okay. Ngiyibuke lento ngiyibuke ibanzima kodwa futhi manje naleya mpilo esemuva ngiyayibuka ukuthi yayinzima phela ngeke ngisabuyela lapha emuva manje. Kungcono lokho edilozi naleya mpilo. Nako kwakungekho ngcono kodwa ngakuthatha bhuti angifuni uqamba amanga ngabona kuyikona okuyisisombululo ngaleso sikhathi. Yes. Hayi ngingene ebudlelwaneni mangikade nginomuntu ngiyalithatha leli phenti lakhe ngiyalihambisa enyangeni. Ukuthi-ke yona yayifikile enzeni anginayo ishow angifuni uqamba ngangazi. Ngangifike nje ngilishiye kudlule leso sikhashana ngiphinde futhi ngilale nomunye ngithathe futhi ngihambise. Futhi angifuni uqamanga zaqhubeka futhi izinto za right-ke manje ngabuyela esimeni ngaphinde ngayiloya muntu. Kuyaphileka manje sengisebenza lento nje ukuthi angibathandi labantu besifazane. Angibathandi kahle nje ngenzela imali. Yebo. Inkinga yami nje isemalini. Hayi ibe nzima lento ingidla ngaphakathi kodwa manje futhi ayekho phela umuntu engizomxoxela. Angazi ngizoyitshela bani kodwa futhi akukho ukuthi angiyiyeke ngoba sengibuka yonke lento esenginayo ukuthi izoshabalala. Umuzi omkhulu engwakhile ekhaya uzoshabalala. Kwanami senginomuzi manje ngisho nase-Auckland ngiyabona ukuthi iyaphela yonke lento. Kube nzima kuze kufike esikhathini sokuthi bhuti umuntu lo engithandana naye usefuna ukuzolobola-ke manje ekhaya. Okay. Kuqale-ke manje lento phela ngithi idla mina ngedwa akekho omunye umuntu oyaziyo. Yes. Ubhuti ufuna ukuzolobola ekhaya ngilibe ngimbikela izaba nje ngibile izaba njalo uma ethi ufuna ukuhlangana nabantu basekhaya ufuna ukuthumela omalume bakhe ngihlezi nje nginento engiyishoyo ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi mhlambe athi sibeke noma in 3 months time ngiyeza kini. Hayi sihlele kuzothi mase kusondele lelo suku ngibe ne-excuse engiyenzayo ngihlezi ngizothola something noma ngivele ngithatha umndeni wami siyovakashela ihlobo ekude ngenzela ukubalekisela lo ngithi hayi sihambe ekhaya kushoniwe
emakhaya. Hayi shuthi ngiyabona ukuthi naye manje usephelelwa uthando. Ngoba manje uyabona ukuthi ayikho lento. Nginenkinga kakhulu manje. Lo muntu ngiyamthanda yena. Inkinga ile mfihlo enginayo engazi ukuthi ngizoyikhipha kanjani. Now njengoba kuqhubeka kwenzeka udila namadilozi alabo sisi. Kwenzakalani ngempilo zabo? Baba right nje after leyo nto. Bhutama ngifuna uqabanga abekho right. Abekho right and ngiyayisola nami ngalento engenza kubona. Yabo nje angibuka manje sengifuna nami ukuthi sinomyeni amasiqala impilo, ngifuna ukumzalela nami abantwana sibomndeni nje okahle. Kodwa manje kunalona embeza wale yamphefumulo leya. Ngoba phela ngesikhathi ngidestroya mina izitho zabo manje uyabona? Iyangidla kakhulu. Ngizizwa ngathi ngiyimbulali manje. Ngenxa ukuthi labantu abasakwazi bona ukwakhe yabo imndeni ngenxa yami. Yes. But noma kunjalo awufuni ukudedela lesithwalo sakho noma uyafuna usidedela but awufuna ukuyeka ukuqhubeka nento ekuthiwa ukuthwala. Yini kahle khona la efunwa uwena dadwethu? Ngiyafisa ukuphuma. Inkinga yami umyeni ukuthi ngizomtshela kanjani lo muntu ngoba futhi ekumtsheleni kwami uma ngimtshela iyaphela yonke lento enginayo. Ngiyashabalala konke manje. Uma engamtshela. Umgomo wami nje wenyanga yayingitshele kanjalo ukuthi ke mangishiya lento kuzophela konke enginakho. Futhi into engisabisayo manje ukuthi mangilibe ngiqhubeka ukuthi mhlawumbe usazofuna okunye okungaphezulu kwalamaphenti manje awafunayo. Yo. Unovalo nala leyo nto. Nginovalo bhuti la leyo nto. So ngezinye indlela uthi wena awufuni ukulahlekelwa imali. Awufuni futhi ukulahlekelwa umyeni. Kodwa futhi ngeke ukwazi ukumtshela ngoba kufanele kulahleka yonke into. Uma ngase ngimtshele bhuti ngiyazi ukuthi angeke aphinde afune lutho into ehlangene nami empilweni yakhe. Kanti yena wenzani empilweni umyeni? Umyeni wami wafunda nje u-businessman kahle. Emsebenzini wakhe nje uyimele kahle vele. Yebo, uzimele kahle naye nami ngapha ngizimele kahle. Inkinga okwami-ke phela kuzoshabalala noma inini. Shuthi wena ngezinye indlela mawubuka lo muntu ofuna ukuthatha kwenze umakoti wakhe permanent. Ucabanga ukuthi inhlanganiso ukuthi nawe ume kahle naye ume kahle. Mangahle wena ube broke uzoba nento elimalayo kuyena. Cha. Into engiyibukayo ukungithemba. Akasezuba nakho ukungithemba. Cabanga ukuthi nje mangase ngimtshele lento angavele shuthi abone ngathi kuningi okunye ngimfishela kona. Kuphele ngisho uthando kuyena. Kanti kuzokwenzakalani uma ukuthi wena umtsheli yena uyenyangeni kodwa uthi ufuna ukuyiyeka lento straight ngale kokutshela umkhonyana uyiyeke uqhubeke nempilo yakhe normal ngoba uthi umkhonyana uyekhona ufundile unamabhizinisi kuzokwenzakalani? Lokho kokwami bhuti kuzoshabalala konke. Ekhaya emuva kuzophela imoto esengiyithengela abafowethu iyangitshela nje ukuthi yonke into ethengwe ngemali yami izophela. Yo, kodwa still umkhonyana ngathi umuntu omvela athi umkhonyana ke ngazi. Uzaqhubeka nokuthemba. Uzoqhubeka ukuthemba even though iphela lezi. Wena uvalo lakho manje ukuthi nabafowethu bazosafarisha through ngenxa yakho. Uvalo lami lulapho. Ukuthi sebebaningi abantu asebezohlupheka manje ngenxa yami. Ngoba phela namabhizinisi labantu abangisebenzelayo kuzophela. Kunabantu abazolahlekelwa imisebenzi manje futhi ngalento yami. Uqasha abantu? Ngiqasha abantu. Kanti phela kushuthi lo baba lo ekunika lento akunika into ephefumulayo. Ngingasho kanjalo bhuti kodwa manje ayiphefumuli ngoba nakho sengisenkingeni namhlanje. Wena inkinga onkunayo akuyona ukuthi iyakwehlula, inkinga ukuthi awusakhona ukubekezelela ubuhlungu ukubona benzeka kulamantombazana. Nokuthi lento isiqhatha nomyeni wakho phela lo muntu afuna ukuba umyeni wakho ufuna ukuthatha futhi uzohlala naye permanent manje. Sizofuna afunde yonke into ngawo. Azi lonke iqiniso manje. And uma uphinda futhi uthi lento uyayishiya uyayidedela iyahamba unenhliziyo ukuthi bazodlana labantu abaqashile nabafowuni ekhaya bazophila kanjalo basebaziwa njengabantu ngenxa yakho. Ezinye zemoto zakho edrive wayibona. Izidrive wayibona ngebayithengelwa yimina nje. Awunalo uvalo lokuthi mhlawumbe lento mangathi uyidlula stage nesilandelayo engafuna bona kanye laba kwenu bathanda kakhulu noma yena umkhonyana lo ufuna ukuba umkhonyana wakho? Nginalo uvalo bhuti nginalo nje kakhulu. Nginako ukusaba
angifuni uqamba amanga, ngiyayisabela iy'mpilo ey'ningi zabantu abazothinteka ngenxa yesenzo sami engingayiqhengi nami ngaso. Sis, asibonge isikhathi nokufika, sithemba ukuthi mhlambe nawe khona abazokululeka ngakho ababukeli bethu ukwazi ukusizakala lolu daba lakho lukwazi ukuqhubeka liye phambili. Ngiyabonga bhuti nami kakhulu. Ngiyabonga, ngiyafisa nje ukusizakala uma ekhona kubabukeli owake waba nenkinga njengeyami ongangiluleka nje ukuthi ngiphuma kanjani kule simo esikanje. And mase ngicela nababukeli ukuthi lento ingifundisile ukuthi emhlabeni akufanele ugijimele izinto eziphathekayo. Yes. Ngoba namhlanje ngiyayisola. Ngiyafisa nje ukululeka abantu ukuthi babekezele noma kunzima kanjani empilweni. Kodwa nje indaba zokuthwala akuhle ngoba kusuke kuzoba nemiphumela engekho mihle egcineni. Kona uma usatshelwa ngako kusuke kujabulisa ngaleso sikhathi kuzokusiza, kodwa egcineni imiphumela ayimihle. Ifuna umuntu osedecide ngempela ukuthi ufuna ukuyiphila noma injalo. Yeah. Yo, ngiyakuzwa sisasibonga kakhulu. Bonga mina. Abukele Black Life TV emakhaya, lezi izimpande zama-Afrika, igama lami Kiksichayo ngakaluqa. Neluzwa kudaba ake nilibunyuka, ake nilibheke. Ngiyanazi ngey'nhloli zami ney'ntatheli zami ngabahlaziyi abahlubudlu bekhasini abakwazi ukuthatha indaba bayiconga bayibeke ngapha bayithola yonke ukuthi nansi la ekhona. Nathi okuningi sikufunda kini ukuthola nje ukukhula sibone ukuthi nayi into abakhuluma ngayo labantu bakwethu. Okwamanje angivalelise, ngithemba ukuthi ngokulandela sophinde sibonane, sikhulume, sijule ngezinto ey'thinta isithwalo. Okwamanje nisale kahle. Is the Black Life TV?